sithi singala sishona ngala sabona sihamba ngekucobecobe beyimoto awunakho umhlolo akasakwazi nokuyifihla le mali yakhe ayisebenze ngesinye isikhathi akazi ukuthi kimina angidlali mangibona usihamba ngemoto entsha uyifanela nami nje ngiyakubuka ngikhuluma kodwa ungasho ukuthi angazi ungakusho lokho ngamiyeka ke ngake ngamiyeka nje watshekula eshona ngapha aphumela eSouth Africa aphumela ngaphandle singazi nangu sebuyile usewinkingi uyabona ke wafika lapha ngabona khona namanje sekonakele sase sithi ke ngelinye ilanga sihleli nje emhlanganweni sengibonile ukuthi ayilo uyahlupha angimtshelanga nakhona indaba zakhe zonke ngathi nje sesithatha isinqumo mfana hamba la sakufuni la hamba ngoba ngiyabona ukuthi akahlakaniphile umthetho wakhe esikhundleni sokuba ihambela idlela imali yakhe wathukuthela ngiyabona bamtshela ukuthi no ubhaliswe wena iphathi yakho le ngezo sethi lo ubaba uzomfuna ukungiphuca ilokhu zani i-organization yami awunakho umhlolo bo isuka lapho lento bese ngenandaba ke nakho konke lokho wasiyosifaka enkantolo ukuthi simphuce i-organization yakhe nanso ke indaba useyibonise kinina manje ukuthi ngabantu abanjani ngoba ngabe uyithulele wayidlela imali yakhe wathu izipho iyashesha ukuphela ke imali ongayisebenzisa uvela isheshe yaphela yini ileso sizathu sila ubona sithe asizeke ngisho umfowabo wakwabo nizwile kunikeza ubufakazi ngaphakathi umfowabo wakwabo uyimphikisile kule nto abeyisho lo wayekhona ke masixoxa leyo nto nomunye umngane wabo banjena kabantu ngenkathi salola inkuleko kwakuba nje uthi ucomrade kade unaye uthi uziyavela enkantolo ubonise ufakazi esezothi sasinaye lo sasinaye abanye baye Robben Island nje abantu abanje ababesihlupha kanje ngitheke nicacisele le ndaba ningasho ukuthi hawu sekubangwani manje thina sibangisanga